Umongameli wamaZulu Football Club. Siyitholile ezingemnandi zokuthi umfowethu Evans Hlophe akasekho emhlabeni, sekumenele. Umfowethu Sihlophe simkhumbula njengomsakazi ubewuthanda kakhulu umsebenzi awenzayo. Thina nje boSuthu ubezothi mayezokhuluma nathi abike ngesandulela sebika lakhe esihaya esithopha, ethi sisho ngempi uNtulizempi usikiza uhaha, shono sisho ngempi uNtulizempi usikiza uhaha. So silahlekele, silahlekele umlandeli woSuthu amabheshankone, silahlekele umsakazi obeyizwa la emthanjeni yakhe into yakhe yezemidlalo, ehlotsheni, emndenini nakozakwabo nje emsakazweni. Sithi dudu alwehlanga lungehlanga, engathi umphefumulo kaSihlophe ungalala uphumule.